Hey, kumnandi kagogo Mazinzela ne. Nirelaxile nje. Yakubona wena ushaya u4. Ekubeni manje isikhathi ubani? 3. Okay. Yenzakalani chance? Ifoni yami since ku-small mode. Since ku-silent mode. No updates, no nothing. Yenzakalani? Khuluma nami ngilalela. All ears on you. All ears on you. Futhi wow. Wena nawe manje niyahamba nibona ishuli ningitshela ukuthi ngifuna imali yami. Of course, amachankura or else izonuka intuthu ngaladwanga umlilo. Angazi kanjani. Mara lo soba possible. And man fear nimtshela ukuthi since ngilinde 3 fucking weeks or else mangazela mina so la mas phezu kwamafu like sky is vele sibe clear as a crystal. Yangazi futhi shani ngathi ngishaya ishopper zeni mawupakile gijima marathon tag vayani mashani.